Ngiyaphikelela noma kunzima, ngiyaphikelela noma bengihleba. Inhliziyo yami ayisoze yaguqa ngoba ngiyazi lapho ngiyakhona. Ngakhula ngingenalutho ngaphandle kwephupho, ngihamba ngedwa endleleni enzima. Abanye bahleka bengibona ngiwa, kodwa ngizange ngivume ukulahla ithemba. Izinyembezi zami zingifundisile ukuthi impumelelo ayinabantu abaningi. Namhlanje ngimi ngezinyawo zami, ngibonga konke engidlule kukho, ngoba konke kwangenza indoda.